MK, Mkhonto weSizwe Party, ukukhipha umuntu omnyama osizini asebekulo for more than 300 years. Besicabanga ukuthi siphumile kulolo sizi ngo-1994, kanti siphathwe ngodaka emehlweni, siphathwe ngodaka emehlweni. Kahle hle, singacishe nje sisho sithi kahle hle usizi lomuntu omnyama luqale ngo-1994, lwathatha elinye igxathu ngenye indlela. Bengafisa ukuthi yena sonke njengamaqembu amancane lawo, icagogwana icagogwana, sibuye sibeke nje uxa lapha eduze kwe-MK. Then after that ke uma sesilokhuzile, abantu ke sebengayiphumela ke imnjonjo, indlela ngeindlela, kodwa nje uma nje sikwazile ukubeka iMK emandleni, then ke sesingaphuma siye ngapha nangapha, sesiyoyilusa iMK sihlezi ezibayeni esobe sihlezi kuzona ngokohlukana kwamaqembu ethu. Noma fumbonga kakhulu. Kube kuthiwa ke bekuyinkonyane, bengizothi usegeqe ini amagula, kodwa ke hayi, uvele wasibeka nje esithombeni esiphelele. Ubaba uNgubane abathi ukhathaza ke ngapha kwezaseshashalazini. Siyabonga. Ngisho ukuthi ke babukele emakhaya, still sise Osengweni TV, sazolokhu sibana MK, sibambana lapha, siphinde sihlukane lapha. Ngiyabonga noma. Ngiyabonga, mntaka baba, thank you. Amandla MK, viva! Siyangena mhla ka 29 May. Baba, siyabonga. Asinibingelele, sinamukele kwi-MK. Lani ubingelelwa uLinda Buthelezi ngaphansi koSengweni TV. La lana qabane, siyabona nibahle, niyaviliyela. La kwenzakalani la qabane? Ubani engikhuluma naye? La mfethu, ukhuluma noSandile wakaMeyiwa, owumkhonto weSizwe Youth League, interim organizer iLembe district. La sine mini rally for umphakathi wangakithi. Sila kaSithebe, sizovezela abantu iMK ukuthi iMK ikhona and futhi iyaphila and sizoyithola i-two-third majority. DP houses, ngikhuluma nje uPresident Zuma wayakha iKenana, ayikapheli namanje, ayipheli, kuneyinkinga. UPresident Zuma uyabuya ngomhla ka30 May, uzoyiqedela iKenana, iproject yaseKenana. Leadership, ngiyabonga kakhulu. La uthini kwamanye ama parties abukayo njengamanje uhlelo oluqhubekayo leli MK? Ama parties abukayo uhlelo, ukuthi nje mhlambe siwanxenxe nje siwumkhonto wesizwe ukuthi siyacela ukuthi ngomhla ka29 May evote nathi siwumkhonto wesizwe, because sifisa ukuthi sishintshe iRoman Dutch law le esiphila ngaphansi kwayo, sibe neAfrican law, siya sizakhele thina imithetho yethu esophila ngayo la eSouth Africa. Ngiyabonga. Ozobona, ozobuka, sila kwi-MK, bathi ngidla ngamawala. Sanibingelela, sanimukela, uLinda Buthelezi ngaphansi koSengweni TV. La nginosisi i-MK, ngicathi niyambona, hayi, muhle kakhulu, isosha, ilona sosha leli le MK. Angithi niyabona nje, hayi, kubi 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 kubi. Sisi, siyakwemukela, siyakubingelela. La yini ofisa yenziwe i-MK? Igama ngubona wangcobo. MK Hussein isipha amathuba omsebenzi, uma eqeda isikole asebenze. MK khipha amakhehla amasipala laba avala indawo. MK nje ilethe ushintsho olukhulu emphakathini. Nkosi sayicela MK, MK sayithemba ukuthi yonke into izoba right. Ngathi mina ngiwubona i-MK, angisabi lutho mina, nkosi yami. MK ngiyayithemba ukuthi yonke into izoba right, ushintsho sosebenza. Yonke into, nkosi yami, nje ngiyayithemba MK izoyenza. Ngiyathemba.